Section 27 wezabasebenzi ukupha ilungelo lokukhokhelwa ilanga olisebenzisela ezomndeni. Do I qualify for a family responsibility leave? Umthetho ukunikeza ilanga elikhokhelwayo lokunakekela umndeni. Ukuze ukwazi ukuthola ilanga onganakekela ngalo umndeni, kumele usebenze okungenani izinsuku ezine evikini. Futhi kumele ube sewusebenze izinyanga ezine noma ngaphezulu. Can I take leave to be with my wife and daughter? Yebo, ungalithatha ilanga lokunakekela umndeni. Uma sewubelethile, uma ingane yakho igula, mawushonelwe umyeni noma unkosikazi, umzali, ingane ocele ukuzikhulisela yona, umzukulu, ingane yakwenu, kungaba ubhuti noma usisi. I already took a day off when my child was sick, but now I must go to my grandmother's funeral. How much family responsibility leave do I have? Ungathola izinsuku ezintathu ezikhokhelwe zokunakekela umndeni, noma ungathatha ezinsukwini zakho zokuphumula zonyaka. I took my child to the clinic in the morning, but was back at work before lunch. But my boss took off a full day leave from me. Is this right? Cha, awukwazi ukuthatha ilanga eligcwele lokuphumula. Ungathatha uhafu walo. Umqashi kumele akhokhele uhafu welanga obusemtholampilo ngalo kuphela. Must I give the boss proof? Yebo, umqashi angabuza ngobufakazi bokuthi kungani ubufuna ilanga lokunakekela umndeni. What happens if I don't use up the 3 days? Uyalahlekelwa izinsuku ongazisebenzisanga zokunakekela umndeni. Ngamanye amazwi, awukwazi ukudlulisela lezo zinsuku ongazisebenzisanga kwisiwombe silandelayo sezinsuku zokuphumula. Angeke ukhokhelwe ngalezo zinsuku ongazisebenzisanga. What can I do if my boss does not give me family responsibility leave? Uma wembozwe umthetho wezabasebenzi noma i-sectoral determination, kumele ubikele ihhovisi lomthetho eliseduze nawe. Uma wembozwe umnyango owakhiwe izinyunyana nabaqashi ngokuhlanganyela, kumele uyobika kosebenza kuwo. Ungashayela i-Casual Workers Advice Office uma ungenasiqiniseko ngokuthi wembozwe umthetho wezabasebenzi noma i-sectoral determination noma umnyango owakhiwe abaqashi nezinyunyana ngokuhlanganyela. Ukuthola ulwazi oluningi ngamalungelo akho, ungathintana ne-Casual Workers Advice Office.